ingakho nginakekela nami lami yashi ngifike nalo la lilihle ngijahe liwini ngoba mangafika nalo liboqokile la ngeke lize lijahe funeka ukuthi nginakekele ukuze khona lizojaha kahle ngiphume no number 1 ngeke luphume number 1 ungaliphakeli ungalijovi ungalifakela amanzi umsebenzi loyo umele wenzele ihashi ulifakela amanzi uliphakela ukudla ubaba ungithengela ukudla kwa 350 plus nokunye ngaphezulu ihashi nje liyanakekelwa ukuze khona uzothola lokho okudingayo uwinile odla ubhedu kule ndawo sikhuluma nobani owakwabani Molweni babukela bahle beDreamon TV siphinde sabuya ke siyiDreamon TV igama lami ndinguAmlu Ndingo wakwambabala namhlanje silapha emcimbini kungumhla ka3 kaSeptember 2023 emcimbini wamahashe endaweni yaseKoki ngumcimbi lona siwuphathelwa rhoqo ngonyaka ngumasipala wethu which we call it tourism weekend so we are making sure into yokubana sizenza zonke ezi zinto siyakuphathela ubumnandi odinga ukubuva and also bring you the content that you deserve wena njengombukeli weDreamon TV njengoba wena ungekho apha thina senza show into yokuba siyak-update bakwenzeka ntoni so hlala ngolo hlobo we are going to make sure into yokubana we will keep you updated hlala ngolo hlobo Dreamon TV ke njengoba sikuxelela thina bathi iDreamon TV sizokwenza show basiyakuphathela yonke into odinga ukuyiva ngalo mcimbi eceleni kwami ndiphethe umama ohlonipheke kakhulu umama uMeya endisithobayo phambi kwakhe mama uMeya sizawucela ukwamkela thina siyiDreamon TV kwi channel yethu siyabonga ukwamukeleka kwiDreamon TV mama Meya kunabantu abane interest kakhulu ukwazi ukuthi eMzimkhulu kwenzekani abanye they don't know ukuthi why are we here mhlambe bayaqala ubona ba eMzimkhulu we do have izinto ezikanjena ngizawucela nje ubathathu ubabeke ba why are we here into nesibeka apha and isithini isizathu namhlanje kusuku olukhulu sigubha i-tourism month i-tourism festival yethu is the 7th annual tourism festival si last year senzile ngoba nathi besisanda ungena ukuthatha lo mshini sayenza last year kodwa sabona ukuthi kuyadinga ukuthi izinga sethu kulikhuphula kakhulu la lo msebenzi siqaleke ngolwesihlanu lapho khona besenza iparade etown njengoba senza iparade nje besikhangisa ngezinto ezamagugu kuthina eMzimkhulu intombi insizwa omama benhlokohlela izithuthuthu amapholo yonke lonto besikhangisa nje ngayo so kwathi ke izolo sazophinda ke saba nespinning sezimoto lapha yangase Herigwala FM lapho khona ama Umzimkhulu spinners bohostile nezinye indawo abantu ababuya ngaphandle kodwa nje bekukuhle kumnandi siqale ekseni izolo ngehiking ngo-past 6 ekseni besenza hiking eStralhoek sibonisa ubuhle nje boMzimkhulu ukuthi tourism sinayo eMzimkhulu namhlanje ke sizoyivala amahashi njengoba nibona nje ukuthi amahashi ayagijima namhlanje ke ihorse racing esiqhubeka nayo sesizolivala nje usuku lwethu nefestival yethu kule nyanga yamagugu masiyabonga kakhulu I just read the vision of Umzimkhulu municipality ukuthi you guys want to be the economically viable municipality by 2030 do you see that being possible kuyo yonke lemizamo nemigudu eniyenzayo in making sure ukuthi Umzimkhulu niwuthatha nobeke kulezi ngene libona likuona siyacabanga ukuthi kuzokwenzeka ngoba kancane kancane Friday afternoon sine galadina nosomabhizinisi baseMzimkhulu
sikhuluma ngayo le economy ukuthi Umzimkhulu njengoba ivision yethu isho kanje, we need to work towards our vision. Singathi sizosebenza nje noma kanjani. I-service delivery iyavele kubantu kodwa kufanele sibheke kakhulukazi sifocus la kwi-economy ukuthi sikhuphula kanjani i-economy yaseMzimkhulu. Yingakho ke senza lemicimbi nabo somabhizinisi abancane bathola ithuba lokuzozikhangisa baziveze i-fashion show sibonile lapha abathungi bebekhona bezoziveza ukuthi bona benzani le ndawo bahleli kuzo. Alright ma kunenye into esithanda nje ukubuza ngayo yama stalls engiwabonayo that are around ukuthi mhlambe ngaba abantu abaqashiwe umasipala noma mhlambe kwenzeka kanjani ama stalls la mhlambe ngasathu sibeke kwenzakalani ngawo ama stalls abantu abazodayisa bacelile ukuthi somabhizinisi nathi sicela ukuqhamla ithuba lokudayisa lapha sathi abakhululeke beze bonke bazobeka ofudayisa ukudla wenzani bazobeka ama stalls wabo abenza ubuhlalu beze bazobeka nje so that sizokwazi ukubona sithenge ngoba sipromote i-tourism kwakhona siyazi ukuthi siyahambisana nokuthi umnotho waseMzimkhulu unyuke. Alright masiyakubona ugqoke kahle mhlawumbe ingubo yakho isukaphi which province okanye which city isukaphi? Ingubo yami isuka khona la KZN eThekwini yenziwe nguMiles Fashions. Alright no umhle kakhulu mawami siyabonga so kushuthi nje next year siyazi ukuthi ngoSeptember sesilindele kwi-page la kwamasipala ukubona ukuthi sihlangana naphi ukuze nathi sizoba bahle nabo somabhizinisi abanye abangalitholanga ithuba lokuzokhangisa babone ukuthi kuhlanganwa aphi kuyiwa kanjani kule ndawo. So for more information where are we going to manage to see ukuthi mhlawumbe bekwenzeka kanjani nokuthi abanye abantu aba-interested ukuzongena la next year bangabona phi? Sino sisuzama kwa LED utholakala lapha egateway ema-ofisini wethu ubucele nje uzama Mkhize yonke information uzoyithola ukuze nawe ukwazi ukuqhamla ithuba lokuzoziveza wakho umsebenzi. Mameya siyabonga kakhulu umasipala Umzimkhulu osemakhaya mhlawumbe kwabanye umasipala mawungacebisa nje ngoba siyabona umsebenzi muhle ever since sikubona umane wenza siyabona ukuthi kukhulu ozana ivision yakho ngabantu abatsha noMzimkhulu inkulu mhlawumbe nje what words could you possibly pass umuntu omthohlele ekhaya abanye bomasipala abafana noMzimkhulu abafuna ukufunda and also bathathe bathi put into action in making sure ukuthi nabo masipala babo bayabonakala kanje umphinje umyalezo ongasidlulisela wona kakhulukazi kubantu abasha ukuthi nje abavuke bazithathe amathuba khona for bona sithe umasipala waseMzimkhulu u40% webudget aka LED sifuna ukuyibona beqhamla kuyo kakhulu abantu abasha nabanye abangakaqala amabhizinisi ake bakhuthale baqale. Umzimkhulu ke waziwa njengendawo erich kwi-agriculture siyakhuthaza ukuthi nemihlaba lesinayo ke siyisebenzise kakhulukazi omama emakhaya one home one garden into esizifunayo zonke lezo ukuthi mazenzeke kulo Mzimkhulu ukuze i-economy yethu ingathuthuka kakhulu masingayibuka le ndaba ye-agriculture siphindele lapha emhlabeni sikhule thina kusuthwa kudliwe emasimini eMzimkhulu nasingake nje siqale phansi sibuyele lapha sidle ngolidala ngicabanga ukuthi umnotho waseMzimkhulu unganyuka faster kunakuqala. Mama siyabonga kakhulu ngamazwe enkuthazo thina siyi-Dream TV nje ulula kakhulu umsebenzi wethu ukudlulisela abantu ukuthi uMameya waseMzimkhulu sithumile wasiphathisa ukuthi ake sidlulise nangumyalezo siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nathi. Alright ngicela ujika nje sisiwami ngifuna nje ukuthi sikubone sikubone umsebenzi wakho. Oh my god this is so beautiful. Siyabonga kakhulu siyabona umsebenzi wakho muhle mhlawumbe inhloso yakho ngokuze endaweni kanjena bekuyini? Inhloso yami ngokuze endaweni kanjena asiqala ukuyenza lento eMzimkhulu umasipala wethu uyasenzela ukuthi kuvela amakhono wethu njengabantu baseMzimkhulu ibhizinisi amabhizinisi wethu aziwe abantu baseMzimkhulu sikhuphulane nje sisodwa ngaphezulu kokuthi sikhuphula abantu abangaphandle so le mini le ukuthi nje siveze amakhono wethu. Alright man ngiyabona kuhle lokhu ukuthengile noma uzidesignele wena? Ngizidesignele mina ngokwami.
wami. This is very nice. I can see nje ukuthi umbhaco kodwa oyi jumpsuit also onento right. So umuntu mhlambe methanda nje into kanjena uyakwazi ukuthi umdesignele utholakala kanjani and abantu bakwazi ukuthi usebenzela kwephi indawo so that those who have interest bahambe bayokubona. Yonke into nje oyifunayo ngiyayidesigner, uyangitshela nje ukuthi ufuna ini, ngitholakala eMzimkhulu kwi-Spa Complex. Kuneziteps eziseduze kwa-Capitec olapha eSpa, unyuka ngazo ungene emnyangweni wokuqala phezulu, ubhaliwe Mrs Mavuma. Nginalo i-page Mrs igama lami ku-Facebook nguVuyokazi Mavuma. I-page lami it's Vumavuma's Boutique uma ufuna ukulisesha. Thank you so much. Siyabonga sisi. Siyabonga kakhulu ngokuthi ube khona ube nathi la siyi-Tremont TV. Ngiyabonga kakhulu nami. Sisithembakazi abanye abantu mhlamba bathandayo ukubona umsebenzi wakho unawo ama-fashion design ama-models akhona la mhlamba abantu abagqokisile abantu abathengile kuwe and injongo yakho ngokuza la ufuna uku-achieve what goal ngokuba khona la. Alright, ngokuba lana ngikuthokozele kakhulu namhlanje nginawo ama-models wami namhlanje abezokhangisa umsebenzi wami ukuthi abantu bawubone ukuthi abantu bazi ukuthi ngenza ini engikubukile-ke forward ukuthi abantu baqhubeke basondele kumina cause sengitholile nama-customer. Oh, thank you siyabonga kakhulu sis. So ngicela nje usiphe ama-details usisithembakazi wakwaTenza utholakala kwephi indawo inamba yakhe ithini laba abafuna ukuthungisa. Alright, inamba yami 073 234 7477 nguThembi ngitholakala eTransito ngikhona na ku-Facebook uThembekile Tenza na ku-Instagram nguThembi Tenza. Ngiyabonga mama. Alright mama siyabonga kakhulu muhle umsebenzi niqhubeke ningayeki. Thank you. Isikoleti kunjani ukuba sekhaya njengangoku? Kumnandi kakhulu ukuba sekhaya ngiyethuka futhi lokho ngikubona ukuthi abantu sebengithatha ngalendlela abangithatha. So siyabona ukuthi ngempela iyasebenza lento. So bhuti wami siyabonga ukuthi sikubone ekhaya uphinde ubuyele ebantwini basekhaya uzohlala nabo uzobathokozisa ngomculo wakho njengoba kwenzeka kwezinye indawo sibona ukuthi abantu bayakuhlonipha umkhulu kakhulu. So nje uthini mhlawumbe umyalezo ongawudlulisa abantwini bangasekhaya ngesupport oyibonayo nangathanda bakunikeza lona? Engingakusho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu bengeke ngifike kuleli zinga esengikulona namhlanje if babengekho and bayangikhombisa kakhulu ukuthi bangeseka kuzo zonke izinto esengize ngayingenela even nakuyendabeni ye-top 10 last year bakhombisa ukungeseka okukhulu kakhulu. So ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi niqhubeke ngoba ukuphakama kwegama likaSikweletu ewasemzimkhulu agcini ngokuthi kuphakama yena kodwa kuphakama negama lendawo yangakithi. Alright bhuti mhlambe kunabantu abenza lo mculo wenzayo abasendaweni nje efanayo nalosuka kuyo kuwena mhlambe abadingayo ukuthi kancane nje nabo uhambe nabo bakhuphule mhlambe ingaba sewufikile lelo zinga lokutomula nje abanye nabo abafuna ukuqala kulo mculo kanye what advice could you possibly give emntwini ofuna ukuqala abe kuleli zinga naye azibone one day sekuleli zinga wena okulo njengamanje? Okwamanje uSikweletu naye usakhuliswa since nge-under i-company i-IGP yokuyindlamlenze group production. So okwamanje nami ngisakhuliswa angaka abatomula abantu engizothi mhlasimbe balekelelwa yimina okwamanje engingakusho nje kubo bonke abantu abasazama abanekhono ababekezele kodwa nasesikoleni babhalansise ngoba konke kufanele ukuthi kuhambe kubhalanse kokubili. Alright siyabonga kakhulu bhuti Sikweletu nathi siyabonga ukuthi ube nathi la siyi-Tremont TV into soyenza nje ukuthatha lo myalezo suhambise ebabukelini bakho kuma-fans wakho ebantwini abakuthandayo not only abala eMzimkhulu also nabanye abantu kwezinye indawo abawuthandayo kakhulu umsebenzi wakho. So mhlawumbe ungadlulisa nje ukubonga okokugcina kumasipala waseMzimkhulu kumzimkhulu wonke uphela kwi-South Africa ne-KZN yonkana iphela nje okokugcina. Ngifisa nje ukubonga kakhulu kubo bonke abantu abangilandelayo nabangesekayo nasey'nkundleni zokuxhumana. Bonke kakhulu kumasipala wangasekhaya ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uhlanganisa abantu bangakithi ukhumbule ukuthi unama-artist wakhona azamayo ukuthi amele indawo yaseMzimkhulu. Lokho kuyasijabulisa kakhulu ngoba nenhlonipho nayo siyayithola ngasekhaya. Abantu bangasekhaya bakulangazelela ukuthi abasibone senza lo msebenzi esidume ngawo. So siyalibonga kakhulu leli thuba ngoba namhlanje ngibabona bengaka bengibanga ingoba ngiyidlala kahle kubona bagcina ngokungibona ey'thombeni. So mase bengibona baqona ngoba bazayithini ngoba bajabulile kahle. Hayi bhuti wami siyayithanda kakhulu lento esiyibonayo thina nje sizoqhubeka igama lakho nathi silikhuphule ngendlela esikwaziyo ukulikhuphula ngalo and also ungawuyeki umsebenzi omhle owenzayo nomculo wakho abantu bayawuthokozela kakhulu. Siyabonga kakhulu.
Siyabonga kakhulu. Thank you. Babukela bahle be-Dream TV sekuke lo mcimbi giving you updates. Ecela kwami ndiphethe nje ubhuti osicommentathela kamnandi lo mcimbi. Bhuti wami ndicela ubukisa ababukela emakhaya abazazi into yokubana bathetha nobani right now owenza mpho umsebenzi kulo mcimbi. Angibonge sesingithathe ngezandla zombini okhulumayo uGift owakanzimande kwindawo yakwaSkumane. Umuntu ke indawo ayidlalayo lana udlala ukuthi asasaze wona amahashi kuwona lo mcimbi oyewahlelwa umasipala wasemzimkhulu. So irole yami nje ukuthi ngiwasakaza amahashi ukusukela izolo ukuze kube namhlanje usenza lo mcimbi kangibizolo besise Monfre manje njengoba sila emzimkhulu. But you're doing a very good job. Ngiyakubona ukuthi nje sewuwabiza ngamagama so uyawazi wonke uqale nini ukwenza lo msebenzi and uthando lwakho for this type of umsebenzi ulwasuka makenze njani? Angeke ngikhulume nje iqiniso dadewethu. Mina bengigudi kakhulu ekusakazeni ibhola. Kodwa kwathi kukhona umanager waka LED waka planning umama uTyekela uNwabisa Tyekela wathi no indlela obiza ngayo ibhola ngiyacela ukuthi la emahashini nakhona ungafunda wazama ke ukuthi ndena angincenge la emahashini manje bengimentorisha nabantu bamahashi benginikeza amagama wamahashi kube ukuthi ke ugcina ke into mawuyenza ukhona uthando nogqozi nofuqufuqu uzinikela nje wonke ufike uthi wese ungena nje khaxa ubona into sengazuthi kufanele kodwa nje umuntu mhlambe masingakhuluma ngiqale ngo2017 ukuwamemeza amahashi kuze kube manje kangiba nje ubona ngoba abantu bayakuthakasela lokho sebeye bamngibize nje kwindawo eziningi abantu kodwa ke umuntu nje angeke akufihla ukuthi usayivukani kusake kuseni. Alright, but wami siyawuthanda kakhulu nathi umsebenzi wakho ingako sithe asondele sizova ukuthi idrive engaka isuselaphi mhlambe khona kubonayo njenge role model othi angathanda ukufunda lo msebenzi and uyacinga ukuthi angawenza njengawe mhlambe lo muntu lo uyakwazi ukumthatha umfake phansi kwekhwapha lakho ummentorisha ngoba ke ngiyindoda engenamona ngiye ngibacele nje abantu nalana bengimane ngicelile nje ukuthi akeze omunye umuntu noma ngabe mhlamba kamemezanga mayisesaba kodwa amane ecommenta nje analyze ukuthi ubone kanjani umdlalo kodwa abantu ke bavele besabeke baye ubone ba kungazuthi banomdla makuyibhola makwamahashi babone ngathi yenye into kanti nje kulula amahashi ukuthi nje mayikasuka uyosho ukuthi asuka amahashi mangabe ungalazi igama uzobiza umbala ngoba akunzima kona ukuthi uqagule ihashi malile kude ngoba andena usebenzisa umbala unless kube khona izikopolo kuyizona ezokwathi zinginika ubone ukuthi eliphi le kahle eligijimayo. But uyawuthanda kakhulu umsebenzi wakho kuyavakala and kuyabonakala into yokubana uzimisele thina nje sizothanda ukuncoma umsebenzi owenzayo and also sibonga umasipala wasemzimkhulu ukuthi nje umane sisela umuntu esimbona ukuthi uyayithanda lento nathi esifuna ukusondela understand ukuthi uthando lwayo belisuka kwephi indawo mhlawumbe ungathini emntwaneni wasemakhaya kwaSkumane ofuna naye ukuthi nje avele ebantwini abangaka kuke nje kubukwe yena kuthi nangu ubhuji usuka kwaSkumane ofuna nje ukuthi abe kulo lelizinga lakho. Ngingathi nje izandla zivuliwe lapha yana umanager uMajola ubhuti nje ongenankinga ofikelelekayo wonke umuntu uyakwazi ukuthi endena afikelele kuyena singamnikeza imic naye akhule kancane kancane futhi ke siyabaqhuquzela ngoba ezinye zezinto ke ongazi ukuthi mhlambe isona siphiwo oyoba naso kuyoba khona mhlambe ushintsho ngalenze ekhaya kancane kancane ngokukhula kwakho kuyoba khona ushintsho. Buti siyabonga kakhulu siDream TV ukuthi nje uthathe isikhathi sakho esikhulu kangaka ukhulume nathi siziva nathi sibakhulu siyabonga nje sicela ukuthi okwangokusehlele ngezantsi sikushiye uqhubeka nawo umsebenzi wakho. So kusho ukuthini kuwe ukubona umcimbi kangaka omkhulu kangaka ususwa eTown uziswa endaweni yangakini emakhaya usondela ebantwini kunokuthi abantu basuke basondele emcimbini? Umjaho wamahashi mawulethwe la kule wadi yethu uward 13 sizibona sibaleke kakhulu njengabahlali baka ward 13 lapho kubonakala kugijinywa khona kuthina kusho kukhulu kakhulu ngoba njengoba siubona lo mjaho wamahashi ukukhula minyaka yonke siubonile ngonyaka odlulile bowungafani nomjaho walonyaka ethembeni lokuthi kunyaka olandelayo nakhona uzobuhlukile sila kule wadi silindele ukuthi kwakhiwe inkundla yokudlala amahashi thina sinethemba ukuthi mase kukhona lo nkundla yokudlala amahashi kunabantu
abantu abazobenefita ekwakhiweni kwalenkundla yamahashi. Mr. Mhlengi Mncadi, what role are you guys playing ngoba siyabona kunabantu abasha kunama stalls lana abantu bayadayisa kuyaphithizela nje kunjeya so nina njenge Chamber of Businesses umsebenzi wenu mhlambe kuyini emicimbini kanje? Well, each chamber is a catalyst, is a champion for economic development, is a champion for small business growth endaweni. So ekweyethi role kahle kahle la ukuqiniseka ukuthi osomabhizinisi bethu esingabe Umzimkhulu abancane bathola iplatform to showcase and display their products and services. That way you get to inject into the local economy as well as grow and empower lo somabhizinisi omncane. So lapha namhlanje si stakeholder working alongside Umzimkhulu municipality as one of the stakeholders actively involved into ensuring this to be a success, as well as to look at a biggest contributor into the GDP of South Africa, which is e-tourism. Currently, tourism contributes 3.7% to South Africa. So we are also catalysts for that. Ukuthi abantu abanamabhizinisi such as amahashi, horse racing, they should come out. People who are selling organic food, they should come out. People who have stalls to exhibit, abantu abathungayo, you have a lovely dress by the way, they should also come out. So whatever is there to champion business growth uzoyithola lapho Umzimkhulu Chamber of Business. All right, Budi, I think that's quite important. And at home there's someone who is interested ukuthi bengayazi ngale ndaba ye chamber and I want to join. Nitholakala phi ngabantu nama office nitholakala kanjani thini? Siyabonga kakhulu once again. Siyatholakala kwi-email nmzchamberofbusinesses@gmail.com. Ngiyatholakala nami as secretary kwi-business line which is 083 58 54 380. Ngiyatholakala nalapho. You can also go onto our Facebook at Umzimkhulu Chamber of Businesses. We openly engage, we openly also do workshops ukukhulisa somebody who is striving to be a business person ukuthi angangena kanjani kwi-industry, angena kanjani kwi-sector. We conduct workshops, we engage with other stakeholders, we bring them forth to empower labo bantu esikhuluma ngabo abasafisa ukuthi babe nebhizinisi noba abasafufusa. Those are our lines you can reach us at. All right, Mr. Mhlengi Mncadi, siyabonga kakhulu ukuthi ube khona la nokuthi usiphi isikhathi sakho. Siyabona ukuthi umuntu oxakekile as a member ye Chamber of Businesses, kodwa siyabonga ukuthi nje uthatha umzuzwana uzoxoxa nathi siyi-Tremone TV nangokuzayo siyofika nje siphathele somabhizinisi abancane nabakhulu the information that you are giving us. Siyabonga kakhulu sis. Thank you. Ngisifikele qathatha eqakwayo inkanyamba ngiyayibona nje ukuthi iyadlokova kunzima kunjeya. All right baba wenkanyamba, ngizocela nje ukuthi usichazele, siyeva ukuthi uwana nje owinile odla ubhedu kule ndawo. Sikhuluma nobani owakwabani? Ukhuluma no Sadile wakangubane ezinkolweni. All right, ngiyayibona inkanyamba manje ukuthi ayisazwile impela sayifuna ukugoduka. You guys won today. Ngizocela nje usichazele ukuthi umkhipha kanjani eclean kangaka enamandla kwazi ukukuwinisa. Unkanyamba ukezandleni ezifudumele nje umbone egijima kanjena eclean nje izandla zami zonke ezimenzayo umbone emuhle kangaka nje ephinde egijime eshiya amahashi eTandi wawina futhi eTandi July wazwina number 1 futhi ngosephinde wadlala uhleze win zonke lemhlele ngizoyidlala ngohlezi ngiyiwina ku number 1 ngenkanyamba le. All right, Budi, siyabona unkanyamba ukuthi is taking you places. Mhlawumbe ngaba khona into engeniselayo nephaketheni lento yamahashi noba nje umdlalo ngokothando lwakho ukuthi nje uyafuna ukuyenza lento noba it's benefiting you in some way. Ya unkanyamba khona amaset anginika wona ngoba nami nginothando lakhe nje khona anginika yona nami ngimnika uthando lami kuyena ngoba ngimenza yonke into nje ngimenzela ngothando lami. Right, ngeke ngifuna ukukudedela manje unkanyamba uyeseyoze nje aqabane nami ngiyamona ukuthi uyadlokova kazwile. Awapha amazwi ongawadlulisa kwabanye ojoki abasakhula ukuthi nabo basithathe isport njengawe bazithembe futhi bawuthande kangaka lo mdlalo. Yebo kojoki besakhula nabo ehlala nabo ngicela bathande kakhulu ihashi. Umuthanda ihashi wona liyakuzwa lu-understand ukhuluma naye. Ngifisa baphumelele nami ngokungiphumelelile nje uthando nakubona koza kulunge. All right, siyabonga kakhulu baba kaNkanyamba. Siyokubona nangelinyanga
Ngelinye mhlambe siyokuvakashela nje sesingasekhola Umzimkhulu sesisendaweni eziphakeme iTrue TV iyajabula ukuba nawe namhlanje. Nami ngiyajabula ngisodlala futhi eMaritzburg leScottsville iveli futhi inkanyamba kona ngiyakhona eMaritzburg iyowina futhi top number 1. Awu thatha nkanyamba bathathe nkanyamba. Sisingcela nje usichazele ukuthi waqaliswa yini lo mdlalo kwasukani nje ngaphakathi ukuze uqale. Into yasuka enhlizweni yami ngalomjaho ukuthi kuthiwa izinto ezikanje zenziwa abantu besilisa mina ngase sengifuna ukuprova lokho ukuthi hayi cha amahashi nathi singakwazi ukwagibela njengo code 14 kanje no code 14 nathi singaba driver yabo nje amahashi. Alright uyiqalelile lento uyiqala kanjani? Hayi ngayiqala grade 4 ngiqaliswa ubhuti wami uphelelana ongekho ke namhlanje lana kodwa uyena wangifundisa ukugibela ihashi. Alright, and they say you took number 1. How true that is? Hayi kuyiqiniso ngempela ukuthi hayi uthathe number 1 namhlanje la Umzimkhulu. Alright nje ngicela usichazele ukuthi kuyini ekwenza ukuthi ube ne-interest engake ekusebenzeni nezilwane? Ngisho ukuthi izilwane zidinga ukuthi zinakekele zithandwe lolo thando ke lezilwane nami nginalo. Ingakho nginakekela nami lami ihashi ngifike nalo la lilihle ngijahe liwine ngoba mangafika nalo liboqokile la ngeke lize lijahe. Funeka ukuthi nginakekele ukuze khona lizojaha kahle ngiphume no number 1. Ngeke luphume number 1 ungaliphakeli ungalijovi ungalifakela amanzi umsebenzi loyo umele wenzele ihashi ulifakela amanzi uliphakela ukudla ubaba ungithengela ukudla kwa 350 plus nokunye ngaphezulu. Ihashi nje liyanakekelwa ukuze khona uzothola lokho okudingayo. Right, that was so interesting. Sisizothandwa sibuyele kuwe umncane ungaka kodwa nje ukuwo lo mncimo sitshela ukuthi I'm gonna come here and nami ngizojaha ngiveze lami ikhono. What drove you into that? Ukuzimisela nje konke nje nokuthanda izilwane kakhulukazi amahashi kona nje ngathi kona okungiqhubekisayo ngalahli nethemba. Alright sisi wami njengoba umncane kunabafana kunamantombazana abukile lento enhle kangaka eniyenzayo. So uthini kubona what message are you actually passing to them? Nokuthi ubakhuthaza kanjani ukuthi abayiqale lento? Ngicela niyiqale nje ngoba iyavikela into eziningi ukuhlukana labafana izidakamizwa into eziningi nje ngoba uyazi ukuthi ufuna ukunakekele ihashi lakho wenze sho ukuthi idlile liphuza amanzi lijove yonke into i-right ehashini lakho. Alright siyabonga sisi wami ukuthi nisuke ePietermaritzburg nizosivakashela la Umzimkhulu. Yini enithandile ngendawo yangakithi? Zinhle nje intaba nje nokhalo lakho nake luhle nje lude kahle ungatraina kahle ihashi lakho la okhalweni lala. Alright siyabonga. Yini sisi wami oyithandile ngomzimkhulu sesivala? Ukudla nje nokuthi le ndawo yinhle namahashi esifike nawo suka le ko-Utrecht eMaritzburg bemahle nje sinikhombisa okunye Umzimkhulu amahashi asemzimkhulu awafani nawethu. Hayi kulungile ke sizowudlulisa umyalezo igama lami ke ndisenguye uAmlu silapha kuwo lo mcimbi. Ndicela nje ukuthi njengangoku sinishiye thina siyiTrue TV siyabulela kakhulu into yokubana nibe kunye nathi namhlanje kulo mcimbi obomhle kangaka. Don't forget to follow us on Facebook and also don't forget to subscribe to our YouTube channel. Thina ke siyiTrue TV siyanithanda ningayeki ukusupporta share our page and like it and also xelela umngane wakhe axelele nomnye umngane kamngane wakhe into yokubana iTrue TV ikhona and we are bringing you the content that you want to see. So phinde sibonane.